Kulobuholi kukhona kubo imeya, ukhansela uNokuthula Nzuza, iphini lemeya ukhansela uNokuthula Magubane, kuthi-ke usihlalo wekomiti elibhekele ukusebenza kwemali yomkhandlu i-MPAC kube ukhansela uNokubonga Mahaye. Khathi yethula inkulumo emva kokuqokwa, imeya yathembise ngokuhlinzeka abantu baseNkandla intuthuko. Nkandla kinamawadi awu-14 okulindeleke kuwona wonke ukuba umuntu afinyelele kuwona ngokuletha intuthuko. Yes, umkhandla seNkandla umkhandla omncane ocosha isabelo zimali esincane, kodwa ngalokho okuncane esicoshayo sizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi izicelo ezifakiweyo noma-ke zingezukwenzeka zonke ngokosomqulu odidiyele, kukhona okuzokwenzeka emphakathini waseNkandla. Ukuqokwa kukakhansela uNzuza kulandela ukudlula emhlabeni kwabe imeya ukhansela uMbhekiseni Bhejane Biyela ngoZibandlela. uNzuza uke waba ilungu lekomiti le-Exco nekhansela ngo-2000, waba yiliphini lemeya ngo-2006 kuya ku-2011, waphinde futhi-ke waba usomlomo ngo-2011 kuya ku-2016, wabuyela futhi kwesokuba iphini lemeya ngo-2016 kwaze kwaba yilenyanga ephezulu. Kusenjalo umasipala wabaqulusi wethule umkhankaso wokuphepha emgwaqweni ngamaholide ephasika. Lo mkhankaso ubuholwa yimeya uSibusiso Mkhwanazi. Ubufaka phakathi ivimbamgwaqo ebeyisingethwe ngamaphoyisa omgwaqo. Okunye ebesikubalula kakhulu kubo ukuthi baqaphele ukuthi ngale kokuba abashayeli kodwa kubuye kube nabantu abahamba ngeenyawo, okufuneke uma ushayela ubuye ubaqaphele, ngoba uma sekube nengozi la wena njengomshayeli oshayise umuntu ohamba ngeenyawo, kuba uwe kakhulu othathwa njengomuntu obe necala, kungakhathalekile ukuthi ubehamba ngeenyawo naye ubengayiphethe kahle. Siyacela ukuba baqhubeke njalo abashayeli nalapho esingababonanga ukuba behlise ijubane, ikakhulukazi nangenxa yesimo sezulu esikhona. Imeya ithi ikuthokozela ukuthotshelwa komthetho womgwaqo ebaqulusini.